Inhliziyo yayazi indlela part 19. Wamhlupha lo mbuzo umlungisi, ingasekho kodwa into angayenza. Yabe seyimalile intombi. Wayecabanga ukuthi uzokwazi impela ukubamba uDoli, amgcine ngakuyena ngoba uDoli senengane. Yena ubazi ukuthi abantu besifazane abangashadile abanezingane baba nokubancenga abantu besilisa. Babambelele kulabo asebebatholile ngendlela abangenangane abangabambeleli ngayo. Ukuba nengane kaDoli bekumjabulisa yena kunokumhlupha, kodwa manje wasekucacile ukuthi injabulo yakhe yaba yize. uDoli wamala nakuba enengane leyo, wakhombisa ukuthi akamncengile. Kwagxila kumlungisi ukuthi kusho ukuthi kunamaphutha awenzayo kuyiwona enza ukuthi uDoli amale. Kepha kwaLififi akangabona ukuthi maphutha amani lawo. Kwaphela isikhathi eside inhliziyo yamlungisi ibuhlungu. Yayibuhlungu kakhulu. Kungabazeka kuye ukuthi empilweni yakhe yonke siyoke sibe khona esinye isikhathi esibuhlungu kanjena. Umlungisi wacabanga isikhathi esiningi ukuzibulala. Abuye abone kodwa ukuthi lokho akuzomsiza ngalutho. Wakwanquma impela ukuthi uzozibulala ngomunye umsombuluko. Usafuna ukuyovalisa esontweni, kodwa uthe uma efika lo msombuluko wesaba. Ngendlela lesi sifiso sokufa esasesigxile ngayo emqondweni wakhe, kwase khona ummese ohlala embhedeni wakhe, ewusonge ngoplastiki, wase ubeka phansi komanhlansi. Ngaleso sikhathi wahlala umlungisi akangayi emsebenzini. Amasonto amabili engumuntu ogulayo. Wayegula ngempela, wayengaguli emzimbeni, wayengaguli engqondweni, kepha wayegula emoyeni. Umoya wakhe wawufile, ukhathele, engenamandla okwenza ngishoni. Bonke lobu bunzima umlungisi wabuthwala izinyanga zaze zambili. Wayesehlile emzimbeni, kepha emva kwalezo zinyanga kwabonakala sengathi kuba ngcono. Akungabazeki ukuthi ukuba usizi lwakhe lwaqhubeka lwaba ngaphezu kwalesi sikhathi wayezozaca phela. Wayehliswe ukuthi ziningi izikhathi ayingasadli ngazo, kodwa kube kumele adle. Mhlawumbe nokucabanga kakhulu enezinkinga engaqaqeki kwakunezelile ekuncipheni kwakhe. Emva kwaleso sikhathi-ke wakhohlwa. Lokho kokukhohlwa umlungisi wayeze wakuphoqa yena uqobo lwakhe emva kokuba esebonile ukuthi uyafa phela manje. Kwake kwenzeke ngokushesha, akuzange kube yinto eyenza kancane kancane. Emva kwalokho wahlala umlungisi wakhohlwa abantu besifazane, wazinakela umsebenzi wakhe. Nokho akatholanga inkululeko kuleyo nhlalo enjalo ngoba emva kwesikhashana nje kwamhlupha ukungabikho komuntu wesifazane empilweni yakhe. Inhliziyo yakhe yamthatha yambhekisa emuva kuNokuthula. Wabona ukuthi ngaphandle kaNokuthula akalutho, futhi akanankululeko. Ngazo lezi zinsuku wanikela indumiso. Wayenethemba eligcwele, ithemba angazange abe nalo ngaphambilini. Ithemba elaqeda konke ukwesaba, ithemba lokuthi uzomthola kahle uNokuthula, akhulume naye, amqonde. Lelo themba lalisekelwe kakhulu futhi ngokwazi kwakhe okungangabazeki ukuthi kalutho ngaphandle kaNokuthula. Wahamba-ke waye indumiso. Lapho ehamba umlungisi ela ngasendumiso, abone komile nje ngomgqibelo namhlanje. Kufanele kuba ngabe abafundi bayaphuma bangena. Kufanele ngabe khona nabanye abazidlalela noma ibhola nje lapha enkundleni yebhola. Kodwa akukho konke lokho. Abuye abone kodwa umlungisi ukuthi kushisa kakhulu namhlanje. Akekho umuntu osile ongavela akhahlelane nebhola kuleli langa. Angene endumiso usesemagcekeni. Akhumbule ngelanga Nokuthula lapha emphindisela emuva. Abe nethemba eqinile ukuthi angeke kwenzeke lokhu namhlanje, aqhubeke. Lapho esesondela impela ezindlini, abe nokuzisola okuthile ukuthi akukho umuntu. Acabanga ukuthile, nokho aqhubeke, abone abantu endlini encane eseceni lapho kuhlala khona abaqaphi babafundi. Intombi nomunye wesifazane osemdala nezingane ezimbili, eyomfana nentombazane. Umcacele umlungisi ukuthi komile phela lapha endumiso. Bese eqonda kulaba ababonayo ayobabuza.